Manzozo Joselinda beshisayo Nomisimus Manzozo. Ukugxeka kudala ukuthi engabe sayikhipha i-albhamu yakulonyaka ngoba engalepha ngamukela imbule emakhaya kuSimanzozo nobuthola khona indawo zamaskandi. Ubone emakhaya ke ngidonsa indawo zokuthi uNavigator uKing Gugasi ekuyigama ngempela asedume ngala emculweni. Umculi ngempela owaziwa ngokushaya ama-hit. Useshilo ngempela indaba ngempela engehlanga kahle kubalandeli bakhe nabalandeli bamaskandi wokana emva kokuthi ededele indaba zokuthi kulonyaka ngempela uzokugodla ukhipha i-album. Uzokhumbula ngempela ukuthi uwakhipha ingoma hamba khona noAshantalia igama lesingisi ke lelo kuyintombazana encane ngempela ecula i-hip hop. Ushilo ngempela futhi ulenganele uyigrumile wayifaka la emculweni. Uthi ingane ebicula i-hip hop kodwa uthe ayithathe ifake la maskani kwaphuma ingoma ngempela esiyishoshela le million. Eveza indaba ke ushilo ngempela ukuthi uthe le album eseyiqedile ngempela ukuyirecorda abese ithumela kumuntu amlalelelayo eyizwe ngempela ukuthi ngabe kulungele ngempela ukuthi izwe abantu. Uthi lo muntu uyichithile ngempela le album wathi i-album akangayikhiphi akulungele ngempela ukuthi ngalalela abantu. Uthe ngempela izinga layo le album le iphathe kakhulu. Abalandeli ngempela bese bevuya indlobane lapha kuma comment section besho ngempela ukuthi ngenzeka ukuthi lo mjida lo oyichithile le album ngenzeka ukuthi uyichitha ngesingaye kodwa mangukuthi mhlawumbe uKing Gugasi ededela le ngoma le abantu bazoyithanda. Basho ngempela ukuthi abantu abaye ngancane njengamanzi. Ngenzeka ukuthi lo mjida uyayichitha kodwa abalandeli bamaskandi ngempela bazoyivuma mhlawumbe izoba mnandi kubo. Wasesho basho ngempela ukuthi futhi abantu abathandi into efanayo. Mbole emakhaya ke wena lo daba ulibona kanjani njengoba abantu ngempela imbono ngempela ehlukene njengoba abanye besho ngempela ukuthi kubalekile ukuthi alalele uKing Gugasi kulo mjida lo omlalelela ingoma ngoba vele umuntu ajale embonisa ngaso sonke isikhathi. Kodwa abanye bathi cha angabe kanjalo akayidedele uzwakala ngempela ukuthi ngabe le ngoma le ibizothini. uKing Gugasi uqhubeka wathi ngempela uzodedela kodwa uzodedela kube sort of ama highlights engayidedeli zonke ingoma. Bathi abantu ongcono akhiphe noma i-EP noma ikhiphe isingle kunokuthi avele engakhiphi isidala. Mbule emakhaya ke kuthini uPaul wakho ngalolu daba ngabe ngempela ku right ukuthi elalela umuntu oyedwa ukuthi engabe sayikhiphe i-album noma elalele abalandeli abaningi njengoba bebonana ngempela ukuthi bathi ngempela abalandeli cha akayikhiphe le album le izwe abantu kuba ukuthi abantu ngempela abayichithayo. Mbule emakhaya ke akehlanga noma comment section sizwe ukuthi wena lo daba ngabe ulibona kanjani. Siyabonga.